everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on i-Homecoming namhlanje mhla ka-23 September 2025. Nawu uvusa kaNemego uze uyacula and ukhuphuka ngey'ngoma zothando. Yeyi, ngalani we-ayina. Uqhamuka usisi wakhe athi usamangazwe ukuthi uvusa useyazi-ayinela manini njalo. Nangalana methi nhla ujabule bakithi uvusa hayi kancane. Uqhamuke noma wakhe vele athi ayikho nje into ejabulisa uvusa ngaphandle kokuthi uqonyiwe. Akhuze babaze ibhadi usisi wakhe. Aqhubeke uma wakhe aze asho nokuthi uqonyiwe ubani vele agqoke uvusa ahamba esikoleni abashiye kanjalo besaxuba iy'ndaba. UNofundo ubuza isokisi lakhe lesikole kungaraji. Yo avele amthatha ambhekiseleni ungaraji avele athi suka nje phambi kobuso bami. Avele noma wakho uNofundo athi akasuke eduze kangaraji azibhekele naye isokisi. Kuvele kungena ubaba wakhe embuza ukuthi iyona mpilo yini ofuna ukuyiphila. Washo khona ukuthi into oyaziyo nje ukukhonkosa ingane yami nje cha. Wazi wathi kuyoba ngcono if ungaplananga ukuhlala kulowo sofa wami ubuke ne-TV yami. Waze washo ukuthi akusiwena okokuqala olahlekelwa umsebenzi. Wabe semtshela ukuthi ucela amenzele ifeva ahambe ayofuna umsebenzi. Wathi uzohamba ayozama kuShwabi. Wathi baba wakhe kanjani ngoba phela umjotshelile uShwabi. UMusa eklinikhi uyahlanya hhayi kancane. UZethu uma ethi ufuna ukumsiza vele amemeze kakhulu athi ufuna ukumbulala. Lapho uZethu lokhu ethi akehlise umoya okuyilapho azambuza khona ukuthi akasamkhumbuli yini yena. Lapho uMusa akakhuzeki uyahlanya ukuhlanya kuthe bhe. Wathi ethi uZethu imina uDr Hlongwane. Wathi nje unamanga wena uthunyiwe ufuna ukungibulala. Kwavele wangena uMetron wathi phindile fulela amaphoyisa azolanda lo mfana. Ukhuza emhlola uZethu washo ukuthi udinga ukuthi aphuze amaphilisi akhe uzoba right emva kwalapho. Wathi nje uMetron phindile shesha ngifuna alale baliwe ejele lo mfana. Ungaraji ethaveni kaShwabi lapho ifengena izithombe zakhe zigcwele udongeni kubhalwe ukuthi akadingeki. Kodwa uvele waqhubeka wangena ngoba wangena khona kunjalo. Abantu bambuka ngamehlo okuthuka akangabananga nje still wangena wabingelela laba ayesebenza nabo. Waqhubeka waya kuShwabi wafika waxolisa bakithi wazomthakazela. Lapho uShwabi uzithulele nje akasho lutho. Waqhubeka ungaraji wathi uyathemba ukuthi uzomthinta if esethi akeze emsebenzini. Wavele nje wathi uShwabi uyabona mfana wami if uqhubeka ungena lana ethaveni yami ngizokwenza leya nto. Wakhomba ngasodongweni. uMetron usebize uSifiso ukuthi azobopha uMusa. Lapho uZethu lokhu encike njalo uyasho ukuthi uMusa akafuni ukuya ejele kodwa ufuna usizo lwabo njengabantu abasebenza eklinikhi. Wala waphetha uMetron wathi nje bayazihlanyisa labo. Wazi wathi uSifiso futhi khona if bezwa ngejele basihlanyisa okugcina. Wajabula uMetron if kukhona ovumelana naye. Lapho uZethu ulokhu encinge njalo. Ungaraji uyadla if ezwa kube khona umuntu enokhayo. Yo uBra Joe uzofuna imali yakhe. Yeyi uyafa izinkinga ungaraji bakithi. Wathi ethi uyamcela uBra Joe washo khona ukuthi uzothatha i-TV ayidayisa ngo-500 lona amkoleta wona kanti kuzoqhamuka uma wakhe. Abuze ethi ye wena mfana uyenzani i-TV yami? Vele athi uBra Joe ngiyayithatha ngaphandle uma uno-500 uyithenge okanye ukhokhele ungaraji isikweletu sakhe. Bakithi avele akhiphe u-100 kodwa angabi nankinga. uBra Joe asho khona ukuthi ukuthatha ngoba ukhishwa umagogo. Hawu kodwa imali yakhe uyayidinga lingakapheleli kusasa. Bamba la ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe nokushiya umbono wakho. Bye.